Siyanibingelela nonke abalaleli nani babukeli egameni elihle leNkosi uJesu Kristu. Siyanxusa kuzo zonke izindawo enilalele kuzo njengokuba unxusa ubaba wethu emazulwini egameni likaJesu Kristu ukuba nithathe amabhayibheli enu njengamanje nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho sishumayela khona ukuphenduka nokuthethelela kwezono nokubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi wezimpilo zethu. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu esekunikezile ubufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuzwa ebugcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho, ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la ungakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izijumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise, uhlolisise imibhalo engcwele ukube ngabe lokhu okuzwayo ufundiswa khona, ushunyayezwa khona kuyafakazelwa yini izwi lenkosi uJesu Kristu. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokusharisha i-link nabo bonke abantu obaziyo. Ungakhohlwa futhi nokupressa ibhathini lokuba usubscribe ukuze uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ngaso sonke isikhathi lapho zi-uploadwa khona. Ungakhohlwa nokusharisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi kwinhlanganyelo yenu lapho nifakazelana khona ukuthi uNkulunkulu udale izulu nomhlaba nokuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, ukuze wonke umuntu omaziyo ahlolisise imfundiso ngokwemibhalo engcwele iBhayibheli. So ku-YouTube sharisha i-link nabo bonke abantu obaziyo. Izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sibonge kwabothu sezulwini ngokusipha nangesikhathi samanje sokuhlanganyela silizwe ilizwi lakho. Baba wethu osezulwini, mangcoliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengokuba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usisindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Alaleli nani bazalwane, yamukelani umfundisi uMhlengizondi ozobe sihola ngokwezwi elingcwele, umoya ongcwele ekhazimulisa isibani uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Amen. Siyabingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu. Silokhu sithule bona ubufakazi ngayo imibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhabhadiso egameni likaJesu Kristu umninimandla onke. Ukunguye simile siyaphila sithole umusa wokuthi senze kahle ngenxa yothando lukaNkulunkulu aliletha emhlabeni, njengoba isho imibhalo ukuthi uNkulunkulu wathanda izwe kangaka, walithanda izwe. Kunabantu abenza isizwe ezweni, izwe lonke walithanda ukuba athumele indodana yakhe yona yodwa, kuba yilowo nalowo okholwayo amazwi nemfundiso endodana nomyalezo wendodana asindiswe, angabe sabhubha kube ukuphila ophakade. Kepha labo bangakholwayo bayakulahlwa, ngoba ukungakholwa kwabo kuzilahla kwabo. Ngakho sithi ngokuba siyazi ukuthi indaba ayilele kubalandeli
abafuna ufunda imfundiso. Kepha imfundiso indaba 11 kulaba abangabafundisi noma bazibiza ngopastor noma bazibiza ngabelusi noma laba bazibiza ngababhishophi, abavangeli nabaprofeti nabazibiza ngabapostoli. Indaba ilele bona. Izona zikhohlakala ezinkulu lezo ezithi zithunywe uJesu zifundise izinto ezingafakazelwa yizwi. Nginika incwadi kaJuda. Izona zikhohlakala ezinkulu lezo ezifuna ukuthi ziholele abantu abaningi esihogweni ngomoya kaSathane. Ezindaba thindaba Incwadi ekaJuda isahluko sokuqala ayinazi isahluko. ivesi lokuqala uJuda inceku kaJesu Kristu. Labo abantu abakhulumela uJesu befakazelwa yizwi, befakazelana bengabapostoli, bezokuthathela izinto ezikhulunywa abanye abaprofeti nabanye abaphumi nompostoli omkhulu uJesu. Umfowabo kaJakobe kubo ababiziweyo, Kulabo ababiziweyo uhleli lapho esihlalweni, ebandleni, esikhundleni nabantu abangakholwa. Kepha uyamfuna uJesu, uyazibona izinto ezingalungile zenzeka phambi kwakho ongahambisani nazo, wazi kahle ukuthi azihambisani nemibhalo, kepha unokwesaba ngoba uthini uzokhonza lobani, uzoyaphi uma uphuma lapho. Uthi uJesu isikhathi siyeza and isona manje lapho abakhuleka kuBaba bezokhuleka kuBaba ngomoya nangeqiniso. Asekho isidingo sokuthi uye kumasinagoge ngoba nakho ukuthi baningi. Akusekho isidingo sokuthi ke uye entabeni ngoba bakashembe bakhonza khona. Asekho isidingo sokuthi ke uye emathempelini ngoba nakho ukuthi uJesu uthe ukhonze ngathempelini. Ufuna abazomkhonza ngomoya nangeqiniso. Uma ukhuleka kuNkulunkulu, ukhuleka ngokomoya nangeqiniso, uza kukhombisa abafowenu nodadewenu abazokukhonza uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso. Ukuba-ke uma uNkulunkulu ubizela ukuthi umkhonze ngomoya nangeqiniso, ingakho ethi akakhathalele inani lokuthi nibangakanani. Uthi lapho khona nibabili nibathathu naye ukhona phakathi kwenu. So uma uNkulunkulu esho njalo, wena bese uthi ngeke ukuthi ngilesikhundla noma baningi noma ngizokhonza kuphi ukuthi awukamfuni uNkulunkulu. Lo mbhalo uthi uJuda ukhuluma nabantu ababiziweyo, abathandwa kuNkulunkulu, ababiziweyo, abathandwa kuNkulunkulu, abathandwa kuNkulunkulu, abathandwa kuNkulunkulu uyise, nabagcinelwe uJesu Kristu. Nabantu abanjani? Abagcinelwe uJesu Kristu. Simele ukugcinelwa, simiselwe uJesu. Simele ukugcinelwa, simiselwe uJesu ngomoya nangeqiniso, ngokukhonza kwethu okunokuqonda ukuthi kuyini lokho okuyintando kaNkulunkulu. Makandise kini umusa nokuthula Yebo. nothando. Thina into esintshela yona ukuthi ke phuma ebandleni lamanga, phuma kumasinagoge kaSathane, phuma phakathi kwabantu abahamba ngobuqili bengafuni ukushumayela evangeli. Ezo lonto leyo. Bathandekayo, njengokuba ngenza inkathalo yonke ukunilobela ngensindiso esihlanganyele sonke, ngacindezeleka ukunilobela ukuba nginivusele ukulwela inkolo abayinikelwayo abangcwele kwabangani, ngokuba
sebengenile ngokunyenya abantu abathile okwalotshwa ngabo phambili. Wait. Lezi zinto lezi abantu abathi basinika umyalezo bethwele kanzima. Bephindazelwa, beshawa, besingelwa, bebulawa ngenxa yokuthi lo myalezo bekumele bangawudlulisi. Usathane emelele nemisebenzi kaJesu. Kepha uNkulunkulu wakwenza waphumelela waze waloba uJuda elobela ukuthi abantu bathole lezinto eziphathisiwe labo abathunyiwe ngokomoya nangeqiniso ukuba sekukhona asebengene ngasese benyenya benze nezinye izimfundiso ukuze ke badukise abaningi njengoba uJesu wayesekhuluma bayofika benze bephethe isikhumba senu ukuthi baqapheleni ukuba nizokubabona ngezithelo zabo imisebenzi yabo eyokufakazela ukuthi abathunywanga njengokuba nje betshela abantu ngeminikelo abayicabangayo bona ukuba into eduma ekhanda labo imali njalo izisu zabo bafuna ukuzifida njalo. So uma lithi iBhayibheli kubhaliwe ngabo ngaphambili ngeke lento vele isusele emoyeni umuntu lo lombulelo uNkulunkulu ukuthi ke kunabantu omunye wabaprofeti akhuluma ngabo ukuthi bazofika bazophazamisa indlela yokulunga esibizelwe kuyo. Lezo indaba leyo Bathandekayo, njengokuba ngenza inkuthalo yonke ukunilobela ngensindiso eyisihlanganyele sonke, ngacindezeleka ukunilobela ukuba nginivusele ukulwela inkolo abayinikelwayo abangcwele kwabakanye, ngokuba sebengenile ngokunyenya abantu abathile. Sebengenile, hayi basazongena, sebengenile omanje lelivangeli wazifumana ke sathana kathani useqalile manje ufaka umoya kulabo abakhulu abaphethe lemhlabeni ukuthi bacindezele leli vangeli singasalishumela kanje. Leli vangeli waselishumela kanje nje silo nosathana uqobo lwakhe bazama ngayo indlela ukuthi bakufaka umoya ukuthi kufanele nesitifiketi sokuba umfundisi, fanele ube ne-theory uhambe kwezi-theology, fanele uhambe ngale ndlela abantu bonke abashumela usathana bahamba ngayo. Kuba yini ufuna usathane ukuthi afake ngaphansi kwesigungu sakhe usebenzele yena, ungasebenzeli yena ufuna ukukhatha down. Ngithi mina ke fanele ngiyifeke manje, sekumele ngiyifele ivangeli noma kuthiwa ngiyoboshwa umboshwa ivangeli ngoba ngeke ngiliyeke leli glory to God. Ngeke fanele ngiliphathe kahle leli vangeli. Abaprofethi nabapostoli baliphatha kahle leli vangeli, balimodela, balishumayela leli vangeli. So manje bengiliyeka sengiguquka sengifuna ukulishintsha leli vangeli, sengihamba ngelinye ivangeli labantu abangene ngokungemthetho bezofuna ukusidukisa kwalona le vangeli ngilithole kanzima. Lapho vele nje ngilidayise nje, ngidayise umphefumulo wami ngenxa yesitifiketi, ngenxa yokusaba umuntu ozofa njengami. Usathane uzoyephulula lomlilo. So uma kukuthi-ke mina ngizokhetha ukusebenzela usathane kusho ukuthi uNkulunkulu akanamali, kusho uNkulunkulu ubuthaka. Akimfuni uNkulunkulu obuthaka mina. Ufana nosathane, akimfuni uNkulunkulu onguwethu. Ufuna uNkulunkulu mina umnini mandla onke ongithembisile izulu nomhlaba. Wathi-ke nokuphila kwami nokuba kudile emhlabeni uma kukuthi ngizokwenza intando yakhe, ngiyokudla ifa lokuphila. Eyizwa indaba, angisabi ukufa ukuba-ke angingakuvimbi ukufa. Angiphileli ukucabanga ukufa nokuthi uma ngifa ngiyokwenzakalani ngami ngoba sengiyayazi indlela ekumele ngiyihambe. Ngisebenzela indlela ekumele ngiyihambe ukuze ngigcwalise ukulunga kwaNkulunkulu kunomzamo ukuzindisa le mhlabeni egcineni bese ngiphinde ngife. Ngifele emanyaleni. Lezo ndaba Ngokuba sebengenile ngokunyenya. Sebengenile
bafikile sebengenile abantu bafika abantu afike bathi azoqhubeka ugesi afike abaqhubekisa ababhebhetheke esonweni athi wozani khona linjalo sokhonza as long as nizosinika imali yemisa as long nizovuma ukuthi uMaria wazala uNkulunkulu as long nizovuma ukuba semhlanganweni kaJosepha as long nizoba semhlanganweni kaMaria nina-ke kaMaria no-Anna nina abantwana bakaNkulunkulu ngisho ngakhonza nikhonza amadlozi enu wozani nikhonza linjalo niphinde futhi-ke nenze izinto egameni likaYesu likaMoya Induna kaMoya Ongcwele uJesu nje sekuyigama ehlobiswa ngalo bekhulume kepha intando yakhe abafuna ukuyenza sebengenile abantu abathile okwalotshwa ngabo phambili abantu akuzona izilwane abantu abafana nathi sebengenile kwalotshwa ngabo ngaphambili endulo bayakwehlelwa yilokhu kulahlwa ukulahla kwabo ikona ungazi yabona ukulahlwa uNkulunkulu ilokuthi emhlabeni utshela ukuthi ungqayisa uzitshela ukuthi wena abantu ababoni ukukhohlakala kwakho uNkulunkulu obona konke wazi ukusetshenzisweni yakho eyizolonto leyo uNkulunkulu bonke phambi kwakhe kudekiwe umhlaba lo ufana nethonzi lebhakede laphambi kwakhe wena ubhizi uzitshela ukuthi uNkulunkulu akaboni ngoba nakho izinto ufihlile uzifihlele wena ufihlele nabantu abanawe kepha uNkulunkulu uyakwazi ukuzifihlela kwakho uzifihlela iqiniso uzambulela amanga uzikhohlisa wena uNkulunkulu ngeke uzikhohlise uNkulunkulu akadukiswa uNkulunkulu futhi akadelelwa ezololo ukuba umuntu njengokutshala kwakhe uyakuvuna futhi so bonke lokho okutsalayo emhlabeni uNkulunkulu uyakuvuna asilwele ukulunga singalweli ukuba ngcwele phambi kwabantu ngeke phambi kwaNkulunkulu sibe singcolile sigcwele ubuntu so yonke into eyenziwa yilamabandla ethiwa amakhulu ebhalwe phansi eBhayibhelini ukuthi bayefika sebefikile-ke bani ayidukisa ngokunyenya abantu abathile okwalotshwa ngabo phambili endulo ukuthi bayakwehlela yilokhu kulahlwa abangamesabi uNkulunkulu labo abangamesabi uNkulunkulu bephendukezela umusa kaNkulunkulu wethu yini le eyenza abantu baduke yenza abafundisi abathi bangabafundisi abakhulu baduke ukuphendukezela umusa kaNkulunkulu ukulahla iqiniso bagijimele amampunge bagijimele ukuhuba amanga kaPhetshana kuba yini bona sebephilela ukuthi bagcwalise izisu zabo bathole udumo basebenzela uSathane ngokuzikhandla abasafuni ukwenza intando kaNkulunkulu bephendukezela umusa kaNkulunkulu wethu kube ngamanyala yebo bephika umbusi bephika uJesu Kristu oyedwa nenkosi yethu uJesu Kristu bephika uJesu Kristu ingakho befundisa izinto amabandla anezinto zakhona ezokukhohlakala funeka kube khona iBhayibheli bese kukhona izincwadi abazenzayo bona ongazi ukuthi nje ukuthini ezokungcwaba ezokushadisa ezokuthi nje bakhulume ngenhlangano yabo izinto abakhuluma ngazo ezingamsali eBhayibhelini lezo zincwadi ezikaSathane yonke incwadi esinikiwe babodwa abantu abanikwa izwi abaprofeti nabapostoli abafundisi beyilale inkolo zezincwadi ezincane ezikaSathane lezo zincwadi lezo so umfundisi lokuphatha leyo ncwadi leyo uzwela esihogweni ukuba sophumile encwadini ekuyiyona esinikiwe incwadi efakazela izwi lipheleleyo seniyamphika uJesu manje ngifuna ukuvumisa abantu ukukhohlakala kwenu Kepha ngiyathanda ukunikhumbuza nokuba kade benikwazi konke ukuthi inkosi isisindisile isizwe isikhipha ezweni laseGibhithe inkosi isindise abantu isindise isizwe yabakhipha kuphi ezweni lobugqila besono ukuhlupheka yabuye yabhubhisa labo abangakholwanga yabhubhisa abantu ababekhishiwe futhi ezweni lobugqila bahamba endleleni bekhononda bedelela befuna ukukhonza izithixo babhujiswa ngoba namanje siyakhishwa esonweni uNkulunkulu ufuna ukukhipha thina kulomhlaba olomhlaba lo sitshengisiwe akwazi ukuziphumela ngithi ngiyaNkulunkulu fanele azongilanda
uzongilanda ngohlelo lakhe njengoba bebalandile kuFGB. Kuyisibonelo ukuthi uNkulunkulu uyabalanda. Kepha uthi mabahlale belindile bebophile izinkalo zabo ngeqiniso. uNkulunkulu abantu bahlale ukulinda yena. Hayi ukuthi yazihambela seNkulunkulu. Uma uzikilela uzibulala uzifake indaba esiqeni wena uzoya esihogweni. Uma wena ke uzigcisha imithi uzibulala ngamaphilisi wena esihogweni. Uma wena ubulala abanye abantu ukuthi uyasheshisa wena esihogweni. Uziphonse wena uyesihogweni. Uyazifaka emanzini uyazibulala uyesihogweni. Ngoba yini uNkulunkulu nesikhathi esibekiweyo sokuthi azokulanda. Wena ufuna ukuzishekha uzisekele uba wena ukuthi ungathatha ukuphila kwakho wazidala yini na noma udelela umusa. Wena uzonika ithuba lokuthi wenze kahle. Wena ubona ukuthi into ebeyenze ukuzibulala nje. Nezingilosi ezingagcinanga ubukhosi bazo. Then akubona kuphela abantu ababhujiswayo. Ngisho izingilosi ezingazange zagcina ubukhosi bazo nokwenza intando kaNkulunkulu. Kodwa zalishiya ikhaya lazo. Zashiya indawo yazo. Ezigcinelwe ukulahlwa. Seziboshiwe manje zigciniwe zigcinelwe ukulahlwa. Ngosuku olukhulu. Ngosuku olukhulu. Losuku lwekhisimusi yakulolo olukhulu. Losuku lwephasika ligcina lemhlabeni olukhulu. Losuku lwezithandana olukhulu. Losuku lukaJune 16 kwafa khona abantu bebhekisha alukho olukhulu. Losuku luka-1994 abantu bevota kuthiwa baphuma ngaphansi kwengcindezi. Seliyabungazwa manje usuku olukhulu alukho olukhulu. Losuku lolu lothiwa oluka-September 24 bathi Heritage Day alukho olukhulu. Alukho usuku olukhulu emhlabeni. Lulodwa usuku olukhulu ukubuya kukaJesu. Ilona suku esilibhekile lelo. Nezingilosi ezingagcinanga ubukhosi bazo kodwa zalishiya ikhaya lazo izigcinele ukulahlwa kosuku olukhulu. Izibopho ezimiyo phansi kobumnyama. Izibopho ezimiyo phansi kobumnyama. Njengokuba iSodom neGomora nemizi yangakhona. Njengokuba kukhona indawo ethiwa iSodom neGomora nemizi yakhona. Yenza ubufebe obungafunakali. Ubufebe lobu amadoda efuna ukulala wodwa akuthi ayeselalana wodwa amadoda. Nakho-ke sekufika izingilosi zikaNkulunkulu aseyongqongqoza endlini kaLothi. uLothi uyavula isikapa. Sekufika amadoda amakhulu namancane azothi-ke sikhombise khipha lamadoda angenela kwakho ukuze siwazi. Uthi uLothi hayi madoda ngingakwenzi lutho. Lamadoda eze kwami ngaphansi kompheme wami. Isona esibi lesifuna ukusenza. Okungcono angikhipha amadodakazi ami nenze lokho engifuna ukwenza. Bamphika uLothi bathi ubawe ufike ezolo lokhu namhlanje usifuna ukuzoba mahluleli phakathi kwethu. Uma wafuna ukuthi usivulele usikhiphele lamadoda angene la sizokwenzakalisa wena kabi. Uthi uLothi angayenzi into embi kanje. Ubezikho kanjani uLothi angayenzi into embi kanje bese athi khiphana athi ngizokhipha amadodakazi ami. Uma kulamadoda lawa ngophela iBhayibheli uma ukuthi bathi labantu sifuna ukubazi iBhayibheli yesitshalo sithi uAdam wazi uEva umkakhe watholakala uKhayini. Wathi bafowethu ningoni. Yenzo lonto le. Bekani nginamadodakazi amabili angayazi indoda. Ake ngimiphumisele wona nenze kuwo njengokufaneleyo emehlweni enu. So uma ukhuluma kanje uLothi uzabutshela ukuthi umbhalo njengoba isitshela ngeSodom neGomora. iSodom neGomora ukhohlakala ububi gcwele ubufebe. Njengoba izwe siphila kulona uNkulunkulu azobuya azosilanda kulona ligcwele ubufebe ongeke uqonde ubufebe. Izinga lobufebe liphakemeyo. Thina-ke siphila ngaphansi kwengcindezi nomhlaba. Kugcwele umoya omubi. Umoya esiphila ngaphansi kwawo. Lo moya lo njengoba ethi kukhona abantu abanenkani abafuna ukwazi. Kukhona abantu bayakholwa abantu abangabaholi
kepha bafuna ukuthi-ke bafundise iqiniso bacindezela abantu ngamanga. So ubona nje ubufebe bandile ngisho abaholi benu balandela lamabandla lawa agcwele ubufebe. Ngoba yini? Abatshela izinto abafuna ukuzizwa banemali vele labantu laba ngabaholi bafuna abantu abanemali abafuna abantu abazofunela ukusebenzela uJesu. Mosebenzela uJesu bakubuyisela eceleni ukuba yini kunezinto abangafuni ukuthi wena uzazi noma uzambule. Kulabantu ababafukamele bafuna bazalisa isono. Isono sofebe sigcwale ebandleni singasaphuma khona. Nini? Njengokuba iSodom neGomora nemizi yangakhona yenza ubufebe ngendlela efana neyayo, yalandela inyama embi. Yalandela ini? Inyama imbi. Yalandela ini? Inyama imbe. Imisiwe. Awuzizwa uthedwa ungakhulumi wayizwa. Njengokuba iSodom neGomora nemizi yangakhona yenza ubufebe ngendlela efana neyayo, yalandela inyama imbe imisiwe, ibe isiboniso, izwa isijeziso somlilo omiyo njalo. Njengokuba iSodom neGomora nemizi yangakhona yenza ubufebe ngendlela efana neyayo, yalandela inyama imbe imisiwe ibe isibonelo. Inyama imbe, inyama basukela abantu abafana nabo. Basukela abantu besilisa nabantu besifazane. Le ngigcoliswa kwincwadi futhi yaMaroma ukuthi abashisekela abantu abesifazane bashiya ubulili babo bashisekela abanye abantu besifazane. Abesilisa bashiya imvelo yabo bashisekela abanye abantu besilisa. uNkulunkulu lonto iyamnyanyisa ukuba yesiphika imvelo yethu. Kudale ubulili obubili emhlabeni. Akwazi ukusuka kuyosukela indoda enenhlabe njengami. Iphinde futhi ibe namadolo aqinile njengami, indololwane eziqinile njengezami, athashile nje konke. Ngihambe ngiyozikhusha kwena indoda. Isono leso. Esiyisinengiso yokuba leBhayibheli lisho kwincwadi leLevitikus ukuthi umuntu wesifazane akanakukhumula phambi kwesilwane. Kepha-ke babhizi balokho belifaka lo moya wokukhohlisa. Ubeke nale ncwadi. Izwa isijeziso somlilo. So njengoba befaka isijeziso somlilo, lo mlilo lo bafike babhubhisa ngomlilo la emhlabeni. Wayesofaka umlilo kuphi? Ngane lebo yakhona. Lithi-ke njengoba-ke lesifo lesomlilo simile njalo ngokuba uNkulunkulu wayekhuluma lento kwincwadi yaDuteronomy. Wathi nabantu bayangithukuthelisa. Bangibangela intukuthelo kaNkulunkulu ulaka lakhe. Into encasulayo ibangela ukuthi abhodle umlilo. Bonke abantu abafayo bengakholwa bayobhajwa kulo mlilo lo. Njengoba athi intukuthelo iphenjiwe phansi kwabafileyo ebumnyameni bobumnyama. Intukuthelo kaNkulunkulu nje ukungazi kwabantu ukona ukumcasula kakhulu abantu bemphika. Bese-ke athi-ke ngokungafuni ukuza kwenu nasi isabelo senu. Indawo leyo yabafileyo, indawo yabafileyo. Ingakho uJesu lapha kwincwadi kaMahubo sahluko 16 ngithi uverse 7 lapho noverse 8. Incwadi sahluko verse 8 and 9 10 no verse 9 verse 9. Yebo. Ngimbeke uJehova njalo phambi kwami. Ngimbone njalo uJehova kwami. Ngokuba ungakwesokunene sami angikuzanyazanyiswa. Ngakho-ke inhliziyo yami iyajabula, nomphefumulo wami uyathaba, nenyama yami iyakuhlala ngokwethemba, ngokuba awuyikunikela umphefumulo wami endaweni yabafileyo. Awuyikuvuma ukuba ongcwele wakho
abone ukubola. uJesu ukhuluma ngaye ukuba uyazi ukuthi lo ukholwayo yena njengoba ekholwa uNkulunkulu ngeke aze amnikele ekuboleni nasesihubeni. Ngeke aze ahlele endaweni yabafileyo. Ngeke aze amshiye endaweni enjani yabafileyo. Uyakungazisa indlela yokuphila. So kunendlela yabaphilayo nendlela ingakhethi uyongazisa indlela yani yokuphila ukuze ngiphile ngibe phakade ukuba kukhona indlela yabafileyo. Kunendlela yabafileyo. Ukuba sikhuluma ngendaba zokufela nje indlela yabafileyo. Masikhuluma ngendaba zokutabala indlela yabafileyo. Sikhuluma ngokuthakatha indlela yabafileyo. Sikhuluma ngokudakwa utshwala ukuba isidakwa indlela yabafileyo. Ukuhlekisa ukwazi indlela yabafileyo. Umoya wokuhleba indlela yabafileyo. Umoya wenzondo nokungathetheleli indlela yabafileyo. Izinto ezilungana wena lezo. Ungathanda ukuthi umuntu akuzonda akuthetheleli. Ungathanda yini ukuthi ingane yakhe ibe isibotho? Wena wapho uvumela ukuba isibotho wena. Ungathanda yini ingane yakhe ithakathwe na? Thuyibulewe. Awukeke uthande. Uthakathela pho wena. Ungathanda yini ukukhulunywa kabi nokuncishwa? Cha uthanda. Pho wayi unomona. Zibuze phela bese uyaphendula. Ungathanda yini ingane yakhe yabelanga ibona kwabo bafana beyizalisa? Wapho uyisifebe wena. IBhayibheli likhuluma nabantu abasindisiwe lifike ebantwini bese lijabulanwe nabantu labo abahlala esonweni. uJesu kuthiwa weza uzosindisa izoni. Awazange ukuzona nabantu abalungileyo. Uzofuna abantu abadukile. Usathana sebavalile iqondo ukuthi bangabe besakholwa. uNkulunkulu uyasithanda. Usithandela ukuthi sikwazi ukuthi sijele abafowethu nodadewethu ukuthi akuyona indlela le. Iyemfendo leyo ndlela. Nayi indlela engifuna niphile ngayo. Yekani umtshotshelayo. Yekani umbango. Philani ngokuthula yilona lowo nomakhelwane wakhe. Khuluma iqiniso nomakhelwane wakho. Akungaphumeleli lodwa igama elibonile emlomeni wakho. Eliphi ivangeli liye bathi walishumayela? Nalo ukuthi ninikwe iziwasho akulona ivangeli lelo. Yobusizana kwaselilwa akulona ivangeli lelo. Ivangeli ukuphila ngokuthula nabo bonke abantu nobungcwele nobuqotho. Thandanani ngenhliziyo ngothando lokuzalwane. Thandanani ngenhliziyo, ubuqotho, ukuthula. Leyo nto leyo uyifake enhliziyweni yakho ukuthanda, ufunde ukuthanda, ufunde ukuthethelele. Ayikho into ongathiwa ikhona uhlulwa izinto lezi. Angikhathali ukuthi ngabe uthini ukukholwa kwakho waqala nini, wakholwa washwezwa ubani, anginandaba nalokho. Ivangeli elibalulekile elayo eBhayibhelini ukuba ngaphandle kwayo lithi iBhayibheli asikwazi ukuma phambi kuNkulunkulu. Njengoba besenzela isibonelo, abantu abakhishwa eGibhithe babhubha abanendleleni. Abantu abangakholwayo babhubha endleleni. iSodoma neGomora kuthiwa kusavutha namanje. Ngisho izingilosi, hayi abantu kuphela, izingilosi sobe liyimi. Izingilosi ezingafunanga ukuhlala endaweni yazo. uNkulunkulu wathatha uzigcine kumnyameni. Wazibopha, uzibophela isikhathi sokuthi lezo zingilosi lezo nazo ziyojeza njengawo Sathane. Incwadi uJuda verse 8. Nokho ngokunjalo ke nalabo abaphuphayo bangcolisa inyama. Bayisa imibuso. Bahlambalaza ubukhosi. Awuphinde uhlehlehle njengoba njani? Nokho ngokunjalo ke nalabo abaphuphayo bangcolisa inyama. Abaphuphayo. Abantu banemibono yabo engasile. Angihlangane noJesu. uJesu ungitshela ukuthi ningakudla ukuthi uJesu wakhombisa ukuthi lapha benzani. Ngitshela ukuthi lapha ka Blue Ribbon, Coca-Cola benzani. Ngihlangana lapha nalolo mina.
lisho konke ngikudlayo lithi yekani uqhubekisa abantu yabo enigma anikhuze nina abantu anizwa kathi mina ngeke iBhayibheli lizwe iBhayibheli ngifuna uzwe iBhayibheli ngishare mina ithi kepha enigma wandukisa kakhulu wandukisa enigma kahlele iBhayibheli lohlele imbono yakhe ngasile imbono enigma ayisile ngangizonda mina ungathi ngekani zinike le ncwadi eqala kaTimotheo usahluko 4 sukela kuverse 4 uverse 4 and 5 ngifuna ukubona ukuthi ke lencwadi esekholo sahluko 3 verse 16 futhi ngifuna lezi ncwadi eziwu2 bese umtshelo akuyona futhi leyo unikela lesekholo lesahluko 10 mina ngifuna ukukhombisa ukuthi labantu anazi lutho alifuthi ukwazi ngifuna umkholo nje umuntu obelaqhaba khulu ngemlomo wakhe engafakazelwa eBhayibheli athathe incwadi eyodwa agijimele anisabise ngencwadi eyodwa sebenzela uSathane ngithi mina usebenzela uSathane incwadi yokuqala kuTimotheo isahluko sesine verse 5 verse 4 and 5 verse 4 ngokuba konke okudalwe nguNkulunkulu konke okudalwe nguNkulunkulu kuhle akulahlwa lutho uma kwamukelwa ngokubonga uthi ungayedli kikheleke ukuba lapha yakunesithombe sani samaharaji noma sani salonto leyakayishoyo so manje sekuyisayidli kikheleke ngifika isithombe sithize athi ukudla kwamamuslim bakona ukudla kwamamuslim udesela umuntu okhona eSouth Africa lithi iBhayibheli uma kidlakali ngokubonga uma kwamukelwa ngokubonga ngokuba kungcweliswa ngezwi likaNkulunkulu so ngithi ngegama likaJesu Kristu njalo Nkosi ngiyabonga sengusisile so sengizokela ukuthi manje mina ngidla nginakanti nomkhuleko wazokusabisa mina ngokudla angisayikiswa ngokudla mina sayikiswa ngokudla nxa ubeka lezi zinto kuba ngcwele uma ngidla inkulumo ngayidla ngabe ngiyajaba ngidla inkulumo mangisilisiwe lisho iBhayibheli inkulumo inamadimoni wena unamadimoni ngoba yini ufuna ukufaka amadimoni ekutheni Bhayibheli lithi konke okudaliweyo busisiwe siyagcwalisa ukugcwalisiwe ngezwi amen nomkhuleko nxa ubeka lezi zinto kubazalwane uyakuba isikhonzi esihle yizo lezi zinto lezi afuna ukuthi uJesu sizazisa abazalwane simele sibazisa abantu lezi zinto lezi nginike-ke futhi lencwadi engibizile esibili yaseKolose sahluko 3 verse 16 incwadi yaseKolose 3:16 ngifuna ukukhombisa ukuthi-ke kubaluleke kangakanani ukwazi iBhayibheli ukuba awudukiswa noma yiphi imfundiso eqhamuka indize nje emoyeni into ebalulekile ukuthi wazi imbhalo lebaluleke izwi likaKristu alihlale phakathi kwenu malibe phaka izwi nayindaba lekhona bazalwane yabona indaba izwi malibe phakathi kwethu alihlale phakathi kwenu livame libe nokujula libe into ejwayelekile nifundisane ngokuhlakanipha konke yebo niyalane ngamahubo nangezihlabelelo nangamaculo okomoya yebo nimkhubele uNkulunkulu enhliziyweni yenu yes ngokubonga konke enikwenzayo noma kungezwi noma ngabe kungezwi noma ngokumsebenzi noma ngabe siyenze ngemisebenzi wenzeni konke egameni leNkosi uJesu uma ngidla ngegama leNkosi uJesu nimbonge uma ngibhabhatisa ngegama leNkosi uJesu uma ngishumayela ngegama leNkosi uma ngithanda ngegama leNkosi uJesu uma ngihamba ngegama leNkosi uJesu nimbonge uNkulunkulu uyise ngaye manje uzongitshela ukuthi ufuna ukuthi konke sikwenza ngesenzo mhlume ngidla ngenza isenzo uma ngenza ngezwi ngikhuluma ngezinto zokuphila uJesu azwakale uma kuthi nje ngixisha uJesu njalo kade ukwenza egameni lakhe futhi ngihambe emgudwini kaJesu ngokuqonda ngezonto le baningi incwadi esokuqala seKorinte ngicedile incwadi yokuqala kwaseKorinte ngiphethe isando ngiphethe inkemba ngiphethe imbazo ibekiwe ezimpandeni incwadi yokuqala kwaseKorinte isahluko 10 ngithi ngishaya ngilethe umlilo mina kuvunyelwe konke kodwa akusizi konke ufuna ukubesibaleni okay
Kuvunyelwe konke kodwa akusizi konke. Kuvunyelwe konke kepha akusizi konke. Kuvunyelwe konke kodwa akwakhi konke. Kuvunyelwe konke futhi akwakhi konke. Akungabikho ozifunela okwakhe. Akungabikho umuntu wena umuntu othi abantu bangakudlula ukuthize ngesizathu sokuthi ke unamadimoni wena ngakho. Ukusuzifunela kwakho uqambela manje uBhayibheli. Bese uzothi hayi uthi uJesu namhlanje manizwe izwi lakhe ningazenzi ukhuluma nabantu bese izwi lakhe lokho ushaya izwi kaJesu. Yaze kube nini nabantu umkholo abantu bekhuluma izinto ezingafakazelwa izwi. Kodwa kube yilona lo afunele omunye. Yilona lo akhuluma izinto zikaJesu ufunela omunye ukuphila. Konke ukuthengiswa esilaheni. Lithi iBhayibheli ke konke bezothi bengifike esilaheni lapho kudayiswa khona inyama. Bengifika ngibone inyama ngiyihalela ngiyayithenga inyama kuphi esilaheni. Udleni. Lithi ke angidli engikufice esilaheni. Ningahloli lutho. Akaloke kubuza imibuzo. Ukuthi angibuzi lutho. Inyama yale inyama yahle lethe uhambe uyidla. Yini ngoba inyama ngithiwa inyama ngidli. Ningahloli lutho ngenxa kaNembele. Abasuthi bayidla. Uhambe uyetshela abantu izinto abantu abaselesele. Bengifika lapho khona imeli kuthiwa nayo isithulo esithize ngifika ngidla. Bese ngithiwa udla indlovu senze uphalaza. Angifanga nje ngiyaphila nje. Konke ukuthengiswa esilaheni kudleni ningahloli lutho. Ngifuna ukukhipha lensila le. Yokuthi ke uthi ngoba wena kakeni nidla izinkomo nezimbuzi uyafika bayibasha izimbongolo awubazi bayazidla izimbongolo bayaphila bona. Ngoba wena uyidla izimbongolo sokubona abantu abaphilile. Akubhaliwe eBhayibhelini wayidla izimbongolo. Akubhalwanga nje ungalingi ukukhohlisa. Uzobefika umedla izinyoka uthi awuyidli izinyoka. Inyoka ngeke ngayidli inyoka. Awukazi ngizikubedla lutho. Konke ukuthengiswa esilaheni kudleni. So bekuthi eChina badla ukudla bakudlayo senzibona ngathi abona abantu ngoba bona mina ngijwayele ukudla ukudla engikudla eSouth Africa ngijwayele ukudla ikhekhe. Lithi iBhayibheli umuzi kaNkulunkulu awungeni ngokudla. Awungeni futhi ngeziphuzo kepha ukulunga kubhalwe phansi eBhayibhelini. Niyaqhubekiswa yini? Senaphenduka izikhubekiso nje abantu lokho enikhubekiswa abantu abakhanga nemilomo yabo labaprofethi nabaprofetikazi abathunywe uSathane. Ngoba umhlaba ungowenkosi nakho konke okukuwo. Umhlaba futhi wonke into emhlabeni idalwe ubani? Manje ke mina ngubani ezokutshela ukuthi lokhu bakuhle? Ubani? Owanikela lapha kwincwadi yaLozana. Ithi incwadi yezenzo sesovala yini? Incwadi yezenzo sasebo-15. Uthi kwase kufika indawo. Umbiko ukuthi kunabantu abatshela abantu eJerusalem uma besindiswa fanele basoke. So kwasethiwa hayi lonto ayiqhamuki kuthina abaphostoli abantu bezizwe uma bebizwa abafanele benze izinto eziningi uthi wasukuma uPetru wayichaza le ndaba le. Njengoba eseyichaza uPetru useyafundisa ukuthi akuthe ngoba nisho thina sinendlela yethu ekuthiwa sihambe soshumela ngayo kubantu bezizwe. Uthini uPetru? Qala from verse 10. Manje ke nimlingelani uNkulunkulu? Sehla kancane from verse 8. uNkulunkulu owazi inhliziyo wabafakazela ebapha umoya ongcwele wafakaza ngomoya oyingcwele ebapha njengabantu abade bengamaJuda futhi akahlukanisanga ngalutho phakathi kwethu nabo. Yes. Ehlambulula izinhliziyo zabo. Ehlambulula izinhliziyo zabo ukuthi bakholwe. Manje ke nimlingelani uNkulunkulu ngokubeka ijoka entanyeni yabafundi. Yebo. Obaba nathi esasingenamandla okulithwala na. Ngakithi yabona into yokugcinisa abantu umthetho. Utshelwa abantu abathiwa bayenze ithi lento yabahlula lento yokugcina amasabatha izinyanga izinsuku imikhosi iminya ayabahlula. Ngiphila mahala akukho suku olukhulu la kimi. Lo suku lomgubho wephasika kumina nje umhlengi alusho lutho. uJesu ngimkhonza zonke izinsuku mkhulu zonke izinsuku. Imkhosi le yokugcina amasabatha angiyenzi.
mhlobo woza nawo. Manje ke nimlingelani uNkulunkulu ngokubeka ijoka entanyeni yabafundi Yebo. obaba nathi esasingenamandla okulithwala na. Kepha siyakholwa ukuthi sisindiswa ngomusa Sisindiswa ngomusa weNkosi uJesu Jesu. ngendlela yinye nabo. Yebo, qhubeka. Isixuku sonke sathula. Babelalele oBarnabas noPawulu belanda ngezibonakaliso nangezimangaliso zonke uNkulunkulu abezenzile ngabo phakathi kwabezizwe. Kepha sebethulile uJakobe wathatha wathi, madoda bazalwane, ngilaleleni. uSimiyoni uselandile ngokuhlela kukaNkulunkulu ekuqaleni ukuba athathele igama lakhe isizwe kubo abezizwe. Namazwi abaprofethi ayavumelana nalokho, njengalokhu kulotshiwe ukuthi emva kwalokho ngiyakubuya ngiyakhe futhi indlu kaDavide ewileyo, ngibuye ngakhe okudilikileyo kwayo ngiyimise, ukuze abaseleyo babantu kanye nabezizwe bonke bayifune inkosi elibizwe phezu kwabo igama lami, isho inkosi ekwenza lokho okwaziwa phakade. Ngakho mina ngithi masingabakhathazi labo kwabezizwe abaphendukela kuNkulunkulu, kodwa masibalobele ukuba bayeke amanyala. Masingabakhathazi laba abaphendukela kuNkulunkulu besuka ezizweni noma bezizwe, kepha masibenzele incwadi ukuba bayeke amanyala, ezithombe nobufebe nokuqumbeleneyo nowegazi. Yabuza umzalwane ubizele yini? Umzalwane iBhayibheli licacisile ubizele ukuyeka amanyala, izithombe, okuqumbeleneyo nobufebe. uNkulunkulu usibizele nje ukuthi siphenduke siye lezo zinto. nawegazi Nokuthi sidle ukudla okunegazi, masiphuze igazi. So lezo zinto lezo waphuza noma wachitha igazi, ngiyachithela uNkulunkulu unegazi. So mophenduka uchitha igazi lakho mokudla uNkulunkulu. So ngimlapho nje ngithi-ke ubona konke lokho esengikushilo. Ngifuna nje ukuthi ngiyale iqiniso. Phumani emabandleni. Incwadi esibili kaThika eActs 4 sahluko 6 kusukela kuverse 14 kuzophuma kuverse 17 noma 18. Yini incwadi ke? malingaboshelwa ejokeni linye nabangakholwayo. Yekani ukuhlala ngaphansi kwamaphandle ngenxa ukuthi wakhulela kulona lo mgogo wakho wakhulisa ngaphansi kwalo. Bokuthi ibandla lakho lihambe eBhayibheli phuma lapho. Ngokuba kunakuhlanganyela kuni ukulunga nokungalungi. Uma ulazi iqiniso wena uzilibazise ukuthi uzohlangana nezivatho lesikhundla mosha isikhathi sakho, phuma lapho. Kunakudlelwana kuni ukukhanya nokumnyama na. Wena azi iqiniso. Somzwisi likaNkulunkulu. Kuyabusana ukugogomela isikhundla lapha lokufukamela isole ebandleni lakho ngenxa yokuthi usaba ukuthi bazothini. Uyalazi iqiniso, uyakwazi ukukhanya. Pho ufuna lebumnyameni. Kunakuzana kuni uKristu noBeliyali na. Yini enza ukuthi uJesu ahlangane noSathane? Yikhona into enza ukuthi kube khona ubudlelwano phakathi kwaJesu noSathane na? Ngiphendule phela. Kunasabelo sini okholwayo nongakholwayo na. Ufunani enkundleni yabantu abakholodayo wena ukuthi uyakholwa uhlanganyele nabo ucule nabezingoma? Bacula babonga uNkulunkulu babo nawe uyavuma. Yaphela iqiniso. Linakuvumelana kuni ithempeli likaNkulunkulu nezithombe na. Wena umzimba owabelwe ukuthi ukhonze uNkulunkulu ngomzimba wakho, uyithempeli likaNkulunkulu. Ufunani pho ezithombeni? Ngokuba thina siyithempeli likaNkulunkulu ophilayo. Ngokuba labo abakholwayo bangabantwana bakaNkulunkulu ophilayo. Njengokuba thina siyithempeli likaNkulunkulu ophilayo, njengokuba washo uNkulunkulu wathi, ngiyakuhlala phakathi kwabo, ngihambe phakathi kwabo, ngiyakuba nguNkulunkulu wabo,
bona bale ngabantu bami. Ngakho-ke ngakho-ke phumani phakathi kwabo. esenisho umhleki ukuthi asiphumeni ngoba indlela ethi cha isiBhayibheli uma ulazi iqiniso soluzwele phuma phakathi kwabo Nahlukane nabo. phuma phakathi kwabo kungasathinta lutho Ningathinti okungcolileyo. ezindaba ithi iBhayibheli lifuna wena wahlukanise hayi wahlukanisela umhleki wena wamukela uJesu wafilayo Yesu umhleki ushubayele iBhayibheli wena uzonda umhleki obana uhlele eBhayibhelini iBhayibheli isisekelo okuma kwami nokusindiswa kwami nokushumayela kwami naphambi kwenu ngaphandle kweBhayibheli ayikho lento engimela ngingezishumayezayo ngintshela ngindaba zokuphumelela ngemali nezibusiso izibusiso zonke ezinhle zivela ngaphezulu kuNkulunkulu osithandileyo ukuba kusiza abantu ukuthi ngithi ngikunika isibusiso ngesondo Ningathinti Yesu penduka wathi-ke umbhalo sebekuzwa konke lokhu base bethi kuPetru madoda bazalwane sekwenze njani na wathi kuPetru kubona pendukani yilona lowo abhaphathizwe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono zenu. iBhayibheli egameni likaJesu Kristu kubhalwe phansi eBhayibhelini sithi egameni likaJesu Kristu Kukho kuzethethelelwa izono zenu khona niyakwamukeliswa ngokuba lesi siphiwo sikamoya oyingcwele ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. esabantwana benu Bonke uNkulunkulu ubaba wethu uyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesi sizukulwane funda kubhalwe phansi ungalandeli mina funda ebhale phansi thile iBhayibheli isiphiwo sabantwana benu nabo bonke abakude ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala watheni Zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. balekela isono ubalekele kuNkulunkulu woza kuJesu woza uhlale noJesu uhlale ngokuthula nokunethezeka kuJesu izihlupheko nezilingo nezigapheko nezikhubekiso zoba khona kepha bambelela kuJesu futhi ngokuthula nokuzitshela ukuthi uJesu ungumsindisi ngeke akudlulise esimweni angakwazi futhi ukuthi akunqobele ukudlulisa esimweni ngoba naku uyazi ukuthi wena ufanele ukudlula lapho ayikho into eyenzeka kumuntu emhlabeni uNkulunkulu angayazi ukuthi yenzeke futhi ayikho into eyenzeka kuNkulunkulu uthola ukuthi akanandaba nawe nje ukulahlela ekhaya uNkulunkulu uyazi ukuthi sifanele ukudlula ezimweni kepha masibe nethemba lokuthi uzona zonke izimo esidlula kuzona ungathi lokho kuyokwenza ukuthi uma kufika isimo ungamlahli uNkulunkulu ungayilahli indlela yakho uhlale kuNkulunkulu ngokupheleleyo uJesu Kristu uyinkosi labo abafuna ukubhabhadiswa njengokusho kwembhalo bazokusithinta kule mininingwane leyo oyibonayo noma oyizwile uqala kwenkonzo siyacela uNkulunkulu aqhubeke asigcine asibekele asilonde kuyo ngomusa nangothando lukaJesu size siphelelise uthando lupheleleyo ngegama lenkosi uJesu Kristu umnini manje onke size siphinde sibonane ngokuzayo Baba uNkulunkulu onamandla umusa wakho mawehlele phakathi kwethu le nkonzo yakho Baba mayiqinise wena iphakamise wena konke uNkulunkulu usathana kulethayo okufuna ukudukisa abantu bakho uNkulunkulu siyacela uNkulunkulu namandla ukuba wena usilekelele ukuthi uNkulunkulu intando yakho yenziwe phakathi kwethu Baba usipha amandla nokunqoba yonke imimoya uNkulunkulu usathana zama ukuyifaka phakathi kwethu esidukisayo ukuze kupheleliswe uNkulunkulu igama lakho phakathi kwethu ngamandla akho nokuthando lwakho lapho siphambuka khona uNkulunkulu usilungise usiqondise size siphelelise uthando leqiniso ngegama likaJesu Kristu